Ngicela sivule u-Isaiah. Isaiah 60, verse 22. It goes as follows: A little one shall become a thousand, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in his time. Now, no matter how much you want it or how much you felt ukuthi uyayidinga lento lena, but for the fact yokuthi it does not happen, you need to know ukuthi that is God's protection. So now what I want to say, umbala ukuthi ungamjahi uNkulunkulu, uzokwenzela mangabe vele kumele kwenzeke. Uyayazi into oyidingayo and everything will happen in his own time. Thank you, Jesus. Ngicela nibavumele to occupy ispace lesi esinye laba ngathi ba little bit taller bahlale nabo lana. Kulungile. Kulungile. Ngicela ibandla lisukume because we are in celebrating mode. Asikwazi ukuhlala nje sibhoreke esontweni. Umnandi la ekhaya. Alo Nomsa ngapha emuva, sawubona. Uthola abantwana sebekwazi ukuba ama-good Samaritan. Utishera wabantwana angekho. Hallelujah. We thank God for this day. Ngicela umuntu ozokuculela, brother Solo, for once in your life. Ngicela ungibambe le guitar kodwa le ndoda ngidinga la. Yeah, for sure. Yeah, for sure. Hallelujah. Awuyishayi, awuyishayi, awuyishayi. Sifuna ukujiva. Noma yakasungura dzamakajaira muda kuita sekuti muri vatsvene. Mune simba muropa raJesu. Womaita simba nenyasha muropa raJesu. Mune simba muropa. Asifuna abantu abamoshayo. Auntie, you can come. Maita simba nenyasha muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Kumnandi. Kumnandi ba kae Basotho? Ba kae Basotho? Ba kae Basotho? Ai, o ka tswadisa dede ngwana jwale. Ai, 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 Basotho ba kae? Hantle Gogo Mogale, a namhlanje abaleki. Gogo Hlambo, wena ha makungavumi ukuzoshaya izandla. Yes, alishaye into zakho. Awubona umayi. It's nice to be here. Hallelujah. Apha amazulu ekhaya. Akukho amazulu. Abalilize, alilize, alilize. Awulilize, awulilize. Apha amazulu. Ngicela amazulu aze phambili. Yazi ukhona abanye ngizobaxosha isonto because they don't know where they belong. Hallelujah. Amazulu aliphakamiseni izandla. Yes. Thank you, Jesus. Ubani ozoculela ingoma yesiZulu? Thuli, wenze zona. Wenze zona. Ungaziboni. Ngonyama, ngonyama, Amazulu sikhona. Kunobulungiswa la. Kunobulungiswa la. AmaZulu. Ngathi awu-3 la ekhaya. UNomsa uyihafu. Okay? Ngicela amaNdebele namaZulu nizohlangana la estejini. Ngifuna ubona ukuthi kozala nkomboni. AmaNdebele namaZulu. Ake nize la nithathe umntwana umalume, umalume yena uMndebele engimaziyo. Ake niyekele ukubamba umntwana. AmaNdebele izanabo. Malume nawe ufuna ngidonsi, awufika nje ngidonsi. Zama. Hallelujah. Yes, asishaye. Asishaye. Sohlala sivumisa, sivumisa. Ngibuze, ubrother Tabang yena umhlobo bani? Angibuzele yena. Brother Tabang yena umhlobo bani wena? Brother Tabang, uhlangene uzojoyina iskimu saka-apostoli. Haleluya, haleluya! Hayi, kumnandi la ekhaya mani. It's nice to be here. Haleluya! Truly, ngicela, ngoba sihlanganisa amaZulu namaNdebele, ngicela ungiphe enye ingoma ne. Awusheshe. Bayede Ngonyama, bayede. Ibambe, ibambe, asibashayeleni izandla. Oh, Waze wamnandi la ekhaya, nkosi yami. Hayi, i-department la anikushayeleni izandla. Mashakaina ah pamajana ah pamajana. Mashakamina Rebecca, hayi, masika umntana manini izani, weza, weza Rebecca, ungazodlisa ithi bazocabanga ukuthi asizazi singobani zazi. Ubani ozocula? Rebecca, awushaye mntanami, abayekele la, awushaye ingoma. Leri siku rin'wanyani Hosi Yesu a ta vuya. Siku rin'wanyani Hosi Yesu ta vuya. Hi ta phokotela, hi phokotela babe. Hi ta phokotela, hi phokotela babe. Hi ta Mashakamina ayimnandi, kumnandi. Even ubrother Tinashe, hayi, ushibhile nkofu xigubu isiqile. Yes, thank you, Jesus. Ukhona abashodayo ngaphandle kwa-apostoli? U-apostoli nobrother la, laba bangazazi ukuthi bangobani, ngizohamba nababenu ngoba naye ngathi akazazi. Haleluya! Kunelanguage eshoda eyi-one, bayamemeza emuva, bathi asikaye eBhinga. Iqiniso, alright, woza mama Madu, siye eBhinga. So eBhinga into esiyenzayo, omakhelwane bonke baseBhinga la, aboluphani ngapha ngayi omalume, izojoyina iBhinga ngoba ngomakhelwane benu. Mama Madu, woza uzosiculela isiTonga. Kune-language abathi isiTonga. Abo. Yes. Brother Dave usuka khona la. Uzojayiva. Yes, shaya. Bana balasampu baswana nabonse tuyando Sampu Angithi manicula kume you need to sing with understanding, right? Ngoba lesilungu asiculayo abanye anisizwa. So ngicela ubatshele ukuthi le ngoma ithini. Ukwenza ukuthi babacula nawe with understanding. Amen. Ingoma le ithi abantwana bakaNkulunkulu lapho abahlangana khona bayathandana, bayajabulelana. So manje sihlangene kumele sijabulelane singakhethani ukuthi lo njengoba mina ngwaseBhinga ngiyi-one ningikhethe kumele sihlangane. Amen. Bana balasampu baswana nabonse tuyando. Bana balasampu baswana nabonse tuyando. Kodwa une one language engiyaziyo. Awushayi igitara yakho ngaleya ndlela ya. Yeku-side 10 kuyakhula. Ake uyishaye. We give him 2 minutes. Ushaye igitara u-1. Uma uzobheka apha umngani wakho, angazi ubrother Tinashe if you get along. But do your thing. Thina sizoliliza sishaye izandla. And remember to greet your neighbor. Maso kumnandi ekhaya. Yes, go. Bana Tinashe, don't run away. Kukusashisa. We have a problem. Come here. Brother Solo, ngifuna ushaye leya. Sondela ngapha ke. Sondela ngapha. Yes. Thina sobe siyenza zona. Shaya, ishaye ngendlela yakho. Ishaye, shaye. Chero mukarova yamadzibaba, chero yazaka, chero yamacheso. Chero yangwazi, ropa. Shaya. Sinomsebenzi. Hallelujah. Thank you Jesus. Ngiyenzela nobhuti wami laphana ungathi mani yima ishayile. Bese bacabanga kuze esontweni. Mana ngena esontweni athola kubhora. So ngithe ngimnikeze his own recipe and test. Angazobhoreka asimshayele imizana. Hallelujah. Hallelujah. There is one language. Engicabanga ukuthi we can sing it better. Ningabe namoya kalokhu. Hey. Hallelujah. Ava baxhosa. Ebethi, hayi wena Thuli, you don't know where you belong. Apha maxhosa. Apha maxhosa. Woza nana nawe woze emuva. Mathi amaculeli ingoma esiXhosa. Boxa andiyekelelwa nguwe. Thank you Jesus. Ay, ave kumanje esontweni. Thank you Jesus. Thank you Jesus. There is one thing which is missing. Manje angazi ngiyosolva kanjani. Ish. Okay, ngizosolva kanje ne. Budayanda. Ngicela ushaye intende. Tinashe awugwinye ice. Awu ngendlela yakwaZulu. Awunayo idrum yakhe. Yes. Ah, ngisho ukuthi ume ngitheshaya bona bamamele. Shaya. Hey! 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 Yes, kodwa le nsizwa mayingakasho ukuthi yena lento azishayayo awuthi kancane ngoba ngathi ngizokuwela. Ngicela ukuba uzazise kubo ngendlela yami yakho, alright? Ukusho kahle isithakazelo namhlanje akunagitha ezophazamisa. Ngifuna ukuzwa kahle ukuthi le ndoda le iqhamukaphi, lezinto uyithathaphi. Asimshayeleni izandla phela, uyi-engineer wesonto, usonduni maquzu, u-church admin. Asizukulandela umuntu esingamazi imvelaphi. Atekwalona umpani wakabani, awusho. Hallelujah. Awuthi haleluya yazi. Hallelujah. Ah, Ungathi ungeza la. Ungathi ungeza la. Ngifuna bakubone kahle. Manje inkinga namhlanje si-celebrate uJesu. Hallelujah. So International shaya. So ngizoxabana namaZulu uma sengiletha ama-clans wasekhaya. Hallelujah. Kodwa ke ngoba sekuthiwa ngisho, ngizosho nje kancane. Hallelujah. Ngumthombeni oduma omakhagula omfula kawelwa. Kodwa zinto njani ngoba zona indiza phezulu amaphongolisi. Phekisa phakathi kwafuthana kuqala. Hayi, inkosi ayiqeda. Ngimzwile. Haleluya. Hayi, kumnandi kaJesu. Kumnandi ngempela yazi. Ake usishayele izandla manje. Ungiyadale great things. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngicela sihlale phansi.